Ithini indaba yakho baba? Ukhomba. Ibhosi yakho yenzeni? Akasho uthi karikari. Usushaya mina phela karikari. Na la ngiphuma khona ke nami. Musu ngithenhle. Ibhosi yakho ngoba sinomqondo ophedayo. Sosala wedwa kuyo. Ngikhiphe lapho mina. Mina ngiyovusa inombolo. Ngeke ngibe lento eniyona. Kuthi wazi namhla ngizodliwe eyami uyi-28. Cha wena phela usubusisi oyobusikhethela lokho wezwa kuthiwa nomfana wathokisa umfana lapha phethe wi. Ngiyibona lokho. Ngikhiphe-ke lapho mina. Wena manje awusho lento hlezi iphethe lapho uzolokhu uyiphethe nje njalo. Hayi, relax. Enhlanje sengiphethe la. Iphathe ilunga. Hayibo usho njena. Ya, ngiyakutshela qondile. Hayibo. Hayi. Okay. Awusho-ke Rasta. Khona nje usumphethe. Hayi lutho bapho kusapho. Abantu bangiphethe lento le. Manje sakutshela. Umtotsonga. Well. Hayi ngiyakuzwa. Siyathemba ukuthi hayi Hey, Uzalana hawu. Uzalo bani afana? yes. Madad. Yeah. Hawu yasine. Khana la. Kamswazi. Phetheni lapho. Phetheni. Ngithuke ithana. Angibuzanga ukubuka. Hey. Khonto efuna ukusa shesha ngambuza inswazi ezana. Silima nje. Hawu. Ngibala 2 selula esandleni 1. 2 ngiqhumisa nempama. Thala. Ngihlubele ngiyakwazi angifuni uhlubo. Sondela pho. ngiyakwazi kodwa Rasta. Thini lo fana? Uyangazi? Kuphi? Futhi asihlangana lapho oza la. Khumbo kodwa manje. Woza lana wena. Hawu. Usho mina. Nawu Baba. Ha. Hayi lana-ke bangani. Njengoba bese ngishilo. Iyobo ekhaya yawathola amayobo awu-10 ngishumi. Serious. Iyodwa iwushelini. Lengaka. Lena ile mali engaphansi kwashelini. Iyiphi imali engaphansi kwashelini? Eqondile ukuthi le mali yonke niyiphethe lethini la kimi. Ngidayisa nawo 5 rand ngo 20 rand. Malu. Hayi ngeke yobo yakho man. Unjani? Ayifani nasekhaya. Lena uthi ngisi. Hambani. Hey, hambani. Malume. Wena uthi namani. Hambani. So le futhi le.
Ha. Lapha bazozwana. Bazozwana. Wasana. Kwenzenjani madoda? Khona abantu abasihlasile phezulu. Asami sobabona madoda. Malume. Kade bela sababoni manje. Baphi? Atebelana. Agibelana. Alivele sibabheke yabo. Hayi asibesika sibacinga hey. Asibacinge. Sambeni bafana bami sibacinge lo kusho lonke yabo. Ngale ngala. Yeah. Okay bafana bami. Nangila ngokufundisa inombolo yase-28 yabo spam nosethu sebevele bathola ukuthi mina engiphethe amakarikadi la endleleni la endaweni imina ugeneral wami amakarikadi sebengijikele baphinda bathola futhi ukuthi imina engacaca loya mfowethu sasimvalele ngale sasimthumbile kodwa emva kwalokho mina imali ngabanika yazi mina-ke asiphume kodwa kulezo zinto kodwa mina la ngizokufundisa inombolo yayo siyase-28 la fana bo-2 spam nositha kumele siqale ngospam siqale simkequle silandele ngositha simkequle ngoba la bafana bawaphethe wonke amafayili ami ukuthi mina ngiyaza ngisuka ngiyaphi ngisuka lapha ngiyakuphi kodwa khona nomunye umfo ekuthiwa uDulas angimazi kulezi zinsuku ungenelwe yini ngimbuke nje unobunye ubuchildish engabazi lokhuze siqhubeke nokulokhu inombolo abantu bebekubuza ukuthi uphamisa ziphi usho ukuthi uphamisa emagumbini amnyama ase-28 wena uyindoda emnyama homana na Zala yabona ntobala. Ngabe ngaphathi isigora masifake ngikepe isi-AFF amasimba la. Buka amehlo. Yini nje uqobo lwa. Masifake ikepe isi-AFF alingithusi isibotho leso. Kazi nyoka. Inawo namagama wabale sobo nika 2 empama 2. Nashiya isigora lokho abafana sikhetha. Kandi washo hawe ma isizila isigora. Mala isigora wo. Ufuna Ngizile tsontsha sana bafana.